Njengamanje sila kwaXulu endaweni yaseNhlungwan kweLulwane lapho kunomshado khona olapha kaXulu umshado kokusuka eMahlabathini endaweni ephakeme kwadindi khona kwaMagayinkinga njengamanje la sinabashadikazi abawu2 ngibona esokhona njengamanje besitshele ukuthi kwenzakalani umhlabe phinde futhi beyibongele njengamanje sizoqala ngapha kumkhwenyana uyena owaqala udaba kuze mhlawumbe asikulungele nesikwamukele ukuba nomntaneni nombuzo sekhaya ukuthi ngabe kwenzani kodwa abaningi sikubona ngakho awubingelele umbukeli ozobe ebukele ivideo yamanje usitshele ngubani ngobani uzizwa unjani njengamanje usuphumile esigabeni sabafana uzungene esigabeni sokuhlola sizokhondra njengamanje uzube nesikhathi esifanele ubuya ngazo kuphela kodwa njengamanje sekuyaphoqa ukuja manje isikhathi sesibuyezele iwash wafaka wena futhi ukuyeko phezulu ngesikhathi uzobuya udaba sisengolana khuluma nabalaleli bakhaya khuluma nje ukhuleka khuluma uzisho ubani ngabani ukuthi nendawo ezikalani namhlanje kungenele ukubuke lapha nje ukumela kwangibuku Eso llega ahí solo. yebo ngizela nje Kanti ngaqedi kanti cha phela ngafika sanibonani. Ngiyabingelela bonke abantu abakhona ngokuzongisingatha nabangekho nababukayo. Ngiyayibongela kakhulu igama ubani ngabani kulendawo igama mina ngumzwendoda akwaXulu kwaYilulwane. khona elinye abakwazi ngalo kabani Elinye ukhakhi. ukhangwe ngebhokisini ngifuna Abanye bathi ngusikolokolo. oh ya Ngiphakamisa ukubonga kakhulu kuleli zinga engikulona. Ebengingazi ukuthi ngosengifike kile. Futhi angazi ngathi khona okwembulekile emqondweni mangibona kunje ngalento ebekuyilo. uqhubeka unabe nje wena wazi isitori sakho sokuthi asisana Kube ngangingane ngabo ngifanele. Kodwa nami ngiyathayisa uswazi kuseduze. Ngicela ukubonga ngiyibongela nakuye ukuthi nabanye engathi nomunye engakhona ungana lenhlanhla efana nale yami. Ukuqhubeka nelizinga eliqhubeke njengela akwandile umuntu kale lo muntu kangaka ungaqhubeki nalutho. Mangicabanga iminyaka engamashumi amathathu sihlanganisile ungaqhubeki cela ukuthi sihloniphane naye engihloniphe nami ngizomhlonipha azi ukuthi ubani nami ngizokwazi ubani angeke ngandela lutho kakhulu lokho nje ngicelela ukuhlonipha ihloniphe wonke umuntu la ekhaya besekhona ungabe sekuthiwa azosilandela inhloko engaziwa phakathi kwekhaya lokho nje ngicelayo noma ngakucasa kuyangakanani ekwazi ukubekezelela lokho ngicelayo cela ukuphela lapho mhlawumbe nje ungakapheli ngiyakwazi sekuhlaleni nawe futhi baqhube nakhona ekhaya kulosuku wakwafona bebendawonye mhlawumbe nje kulezime kanjalo siyazi ukubekezela into ebaleka ngempela ngiyakwazi ukuthi nihlale iminyaka engaphezulu ka20 ingangena emshadweni kwamanje ngene emshadweni kuba nezingqinamba ezinkulu abanye bayakwazi ukuthi ngaphele nje unyaka uthola sebeyadivorce kwane nikwazi ukwazi ukubekezelela esikhathini eside leminyaka ade ibala engikwazi ukuthi ubani suka kuphi kodwa ukwazi ukubekezelela mhlawumbe ungathini lokho ngisho bakhona ekhaya ashilo ukuthi kuyibona ngabe bavele wathucula yanqaba ngiphakamisa ukubonga nje ngiyabonga kakhulu swela yona umlomo wokubonga nabanye mabekwazi ukungibongisa kanti ngangibongisa engizophinde kucele njengathi ngebe nabangani umngane wakhe yini umkhulu umngane wakhe
umngani wakhe yimi owesibili umngani wakhe kaMabaso odlula lapha-ke ngicela ukuthi uma kunganjalo nje uNkulunkulu ekwazi ukuqhuba impilo yethu iye phambili ekwasikwazi ukuyiqhuba leminyaka emingaki engibekezelelayo omdala Awasike safika lesikhathi leso. Esike safika lesikhathi leso. Impela singaphinde sibuke futhi. Hey ngizule kude kakhulu kanzima kabi le mpilo le uma ngiyibona sengiphila kanje nayo bezeshe dawu matata ngangingathi kuba mnandi kangaka bese ngibona ngalezo sikhathi ukuthi ngangiyinkingi kodwa wazi ukuyibekezelela ayibona ayithina seceleni kangana nike lezomphatha nawe kulungile asilapha kumakoti zibiza makoti namhlanje kwimingeni makoti zibiza makoti namhlanje ukwazile ukudlula ey'ngqinambini ey'ningi abanye bekwazi ukuyimela kodwa ukwazile kuyimela namhlanje usigcineni ngomshado ungagcine-ke iy'ngqinamba zizova iy'ngqinamba ey'nkulu usungaphakathi ey'dlula kahle ungaphandle ngifuna ukuzwa nje singawe ukuthi ukuthini okwakho ukuyibongela nokubekeza nje kwakho nje ukodwa nje ukubaleka nje lesimanga asinikeze ngethuba ngasemsebenzini ngizwa ngo-NG ngathi ngizoyibongela kakhulu emndenini wakwambatha uqale ngowakwambatha ngibonga kakhulu emndenini wakwambatha uhambe nami kuhambo ngize ngiphinde ngibongele namapholisa ami emsebenzini ekonjeni abengisabothile ngibonga kakhulu negrupu ey'ngane zabo amabhankini bambisene nenkanyiso engane yami futhi kakhulu ngiyele ngizobonga kakhulu nasemndenini wakakhulu okubambisene nokwabanisa nami kodwa futhi besixhumana nawo ukuze ukuthi kuhamba kanjani ngiyabonga kakhulu ngiphinde ngiyibongele kakhulu-ke esibekezelele khona kakhulu ngiyabonga ukuthi mhlawumbe nami ngiyazi ukuthi nami mhlawumbe benginawo amaphutha kodwa wazi kwabekezela ngoba nami ngikwazi ukwabekezelela amaphutha waze wafikelelisa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe noma sekufika mhlawumbe nekusafana nabesuke kube sekulula kakhulu sekuzosifica manje kodwa bengithemba ukuthi noma kufika kodwa kusifundela kakhulu bese ngiphila ngibongela umama ezala wami ukwazi ukusifaka esifuni sakhe umama ngakwazi ukhombisile ukuthi ungifakile naye esimweni sakhe ngaba umntana wakhe ngicela ukuthi namanje futhi ngathi singaphinde sibambisane kanjalo uqhubeke kubeye ney'ngane zala ekhaya ngathi singabambisana bebengangibizi ngomakoti bangithathisa nawo kadade wabo nami bengithanda ukuthi ngathi nami ngaba udade wabo uqhubeke bala ekhaya futhi kube kanjalo ngiyabonga siyazi ukuthi njengamanje ukusipha isigaba futhi ngoba ukusipha isigaba siyale egcineni khona unyawo oluzongena oluyenza kungesilona kodwa bazolifaka sengathi yilona ukuthi mhlawumbe wena uzokwenzela kangakanani ukuthi cha noma bengathini kodwa bangiyazi ukuthi ngize kubani la ekhaya njengoba bengishilo sekuqala ukuthi osekuyofika ngicabanga senokuthatha sokwami sekubalula njengoba ngiphuma emzini lomfundisi mhlawumbe kunjena nje mhlawumbe kube uthetha kwami ebona ukuthi uhlelo akayiphilayo ngiyacabanga ukuthi sekuzofika vele sekuyobalula ukuthi sengqondo nalolo nyawo seliyofika ngibona ukuthi sawukwazi ukudlala hayi kulungile asibonga kakhulu ngesikhathi futhi siyazi futhi sizoba nani futhi ukuqhubeka ngomcimbi kubonga kakhulu futhi sinifisele okuhle kodwa phakathi kwenu